Lezike izindaba zo1KZNTV uyifundela usamukeliso kaNqulunga angikubingelele mbukeli asikubhekelele zoke ehamba phambili osukwini namhlanje. Kumiswe ukusebenza kwamabhasi eNtambanana abe-ANC bafuna kuphenya ngokusocongwa kwabaholi kanti konakele kwesokuhlolela ukushayela eThekwini. Kuphoqe ukuthi kumenze ukusebenza kwamabhasi ahambela endaweni yaseNtambanana angaphansi kwenkampani iKwezi kulandela kokushisa kwamabhasi amabili alenkampani izinsuku zilandelana. Umphakathi osebenzisa lamabhasi usale dengwane ngesikhathi kekumiswa ukusebenza kwalamabhasi. Imbangela yokushisa kwalamabhasi ayikaziwa. Asale enjena amabhasi ahambela ngaphansi kwendawo yaseNtambanana njengoba ecekelwe phansi ngomlilo abantu abangaziwa. Ukushiswa kwalamabhasi sekushiye umphakathi usele dengwane njobe iningi lisebenzisa lamabhasi. Kuzokhumuleka ukuthi izindawo eziningi ezingaphansi kwesifundo King Cetshwayo sisebenzisa amabhasi nokuyiwona asiza kakhulukazi abaye emadolobheni abaye emsebenzini kanjalo nabaya esikoleni. Ngokuthola kwethu ithimba lesindaba kwabanye babashayeli abangathandanga ukuthi bavezwe amagama abo ngenxa yokusabela umsebenzi wabo bathi lokushiswa kwamabhasi akushiswe kulandelana njengoba elinye lashiswa kuzosa kube umgqibelo kanjalo elinye lashiswa kuzoba isonto. Lokho ke sekuphoqe inkampani ukuba ithathe wonke amabhasi abesebenzela ngaphansi kwale ndawo ayobekwa edepho yamabhasi ese-Richards Bay. Kuyinkinga kakhulu kuthina somphakathi kakhulukazi nje mina ngoba ngibuye ngibe usihlalo lezi izikole ezimbili zaseNkoninga Primary School naseMningi High School. Lapha impela kukhona okufanele ngabe izingane ziyafunda kakhulukazi ugrade 12. Iwona impela sathulimala kakhulu. Kusiphathe kabike lokhu ngabikho kwamabhasi. Kuyinto le ngeke sikwazi ukuyibekezelela. Siyacela abakithi ukuthi uma khona inkinga ekhona kuhlalwe phansi kulungiswe indaba yamabhasi ukuze izingane zethu zikwazi ukuphumelela, zikwazi ukufunda ngoba imfundo ukufunda nokufundisa kuphazamisekile endaweni yangakithi eNtambanana. Uthi ngingathola ke information bese ngiyakuphendula njengamanje angifuni ukuqagela ukuthi kwenziwa yini lelo bridge kube alikakapheli njengamanje. Kuze kube imanje umphakathi waseNtambanana usadunguze bomnyameni ngezithuthi okuyizona ozosiza usifinyelelise ezindaweni ezifana nasedolobheni kanjalo nalapho zisebenza khona. Kuze kube imanje bengakubanjwa umuntu abenzi bobubi. Ezindabeni zo1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eNtambanana. Ubuholi obubambile bophiko lwentsha ku-ANC okuyi-ANC Youth League kulesi sifundazwe senxuseke ubuholi kanye namaphoyisa ukuthi kebe kusukumele phezulu izigameko zokubulawa kwamalungu alenhlangano anamava ekukhuliseni ke inhlangano asebenzela nomphakathi ngokuzikhandla. Lokhu kuza ngemva kokubulawa kukaMfundo Mgwena ngesonto ledlule obengusekela nobhala kwigatsha laka Ward 67 eThekwini nobekeke endlini yakhe yokugcina izolo eAdams. Bamchaze njengomuntu obethanda ngabantu nawumphakathi uMfundo ukuzwa kabanzi ngokuthi uMfundo ubekade ewumuntu onjani njengelungu leANC Youth League eThekwini. Sinaye la ongumfowabo ozosichazela nje nokusipha amazwi amafishane ukuthi njengomndeni ngabe lesi sigameke esibehlele sibaphathe kanjani. My brother siyakubingelela. Yebo sisi sawubona. Siyazi size ngesikhathi esingesihle. Mfundo sebekhulumile kuningi mhlambe njengomndeni ukusbriefa nje ubekade ewumuntu onjani? No kona umfethu bewumuntu wabantu ngizosho njalo noma bekede ngimbona abantu ade hamba nabo bebemkhonzile kakhulukazi kule nhlanganweni yabo le abafethu abazosiphelezela bemthanda kakhulu naye futhi ubeyisebenzela ewumuntu nje osondela kakhulu nomphakathi into ehlangene nomphakathi efisa ukulungisela umphakathi bengenankinga naye. Ngingazike okuningi ngaphakathi kwenhlangano yabo besuke behamba nayo kodwa nje bengumuntu wabantu bethandeka nasemphakathini. Kwesinye isikhathi mangabe kudlule ilungu lomndeni kwabanye suke bethembele kulona mhlawumbe uthola ukuthi ube breadwinner eshiya abantwana eganiwe kuMfundo ukuhamba kwakhe emhlabeni ingabe kushiye isikhala esingakanani kunini emndenini? Kubhlungu sisi. Angangiqamba manje kubhlungu emoyeni wami because ungilama ngamshiyela ibele. So makwenzeka kanje kungenza kube buhlungu kakhulu angazi ngachaza ngithini but kuleli lobuza kulona lokuthi ube breadwinner somehow yebo bekade lekelele ekhaya njengoba singabafana ekhaya siphila besilekelele salwazi ngoba isalwazi asisebenza senzele ukuthi sihlele ekhaya usemdala uma usalayo besilekelelana naye mina naye along ukuthi siphathe kahle salwazi nodadewethu ekhaya
angazi kuzoyibuka ngaliphi ihlo lento engichazayo ukuthi ube breadwinner noma yini kodwa besilekelelana along njenganabafana ekhaya abakhulisa uma. Siyabonga bhuti ngesikhathi sakho. Kubonga mlisi. Uyena ke umfowabo kaMfundo odutshule kulona leli sonto njengoba kuyimanje bengakaveli noma bengakaboshwa umuntu mayelana nokudutshulwa kwakhe. Umfundo ke ubengelinye lamalunga aqavile la iNC Youth League khona eThekwini. Sinayeke la okhulumela yona iNC Youth League kusona isifundazwe ke sizwe nje ukuthi ingabe ihlava noma igameke ezikanje esizibona lokho zenzeka kakhulukazi eThekwini. So kumbula ukuthi esikhathini singaphambilini kwekwadlule emhla kudutshule khona ikhansela nalo ebelincane lalapha ka103 kanti ngaphambi kokuthi siphinde futhi sibheke khona okhethweni senzekele isigameko kade kusaqhubeka imikhankaso kwadutshula ikhansela eKhetho Crest. Nomvalo siyakubingelela sikwamukela. Siyabingelela dadewethu, sibingelele nabalaleli nababukeli. Ziningi igameko eseyilokho zenzeka but kubonakala kangazuthi kayinqamleki mhlawumbe njengophiko lento leNC kulesi sifundazwe. Yiziphi ezinye zezinto enenithi mangabe nihlangene nobuholi engabo phezulu ukuxoxa ngalezi igameko zokubulawa kwamalungu eNC? Ziningi impela dadewethu, siyavumelana nalokho kushoyo. Okusiphatha kabi kakhulu ukuthi abantu abenza lobu bubi okukhahlameza imindeni eyahlukene ababoshwa. Ingakho bethola ugqozi lokuthi baqhubeke bayenze lento ngoba awabi khona ama consequences. Into esikhulumayo thina into yokuthi umthetho awuqinisa isandla okokuqala lokho because ama cases amaningi agcine phelele emoyeni bengaboshwa abantu, amanye agcine sekuthiwa ayakhishwa enkantolo ngoba ubufakazi akubanga khona. Nanokuthi into yama commissions afana no Merane commission sibuka kuyinto engalekeleli isimo esibhekene naso ngoba lawo ama commission avele agxile kakhulu kwizinto ezingazukuba nayo iimpact kule ngqinamba esibhekene nayo yokubulawa kwabantu abancane kusifundazwe saKwaZulu Natal. Okusiphatha kakhulu ukuthi labantu ababulawayo abantu esibabuka njengekusasa likaKhongolose na njengekusasa futhi la South Africa ngoba abaholi abanama ideas futhi abaholi abane influence kwiANC. So esikhulumayo nje thina nesihlezi sikhuluma neANC ukuthi ANC ayifake ugcizelelo kubaphathi ukuthi lama cases lawa akathathe serious okubulawa kwama politicians ngoba uma bengabanjwa abantu kusho ukuthi azoqhubeka. Siyabonga bhuti ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Uyena kokhulumela uphiko lentsha leNC kusona isifundazwe kwaZulu Natal unomvalo njengoba echaza ukuthi into ebakhathaza kakhulu ukuthi uzona zonke igameko zokubulawa kwabantu abamalungu eNC akukho abantu ababoshwayo kepha ke futhi enye into ebakhathazayo ukuthi abantu abaningi okuyibona ababulawayo kusuka kwabantu abasuke bethembele kubona nabasuke bethandwa kakhulu nawe wona umphakathi. Ngutebogo Sibisi ngibeka ngisehholo eAdams. Ungqongqoshe umnyango wezokuthutha esifundazweni Inkantolo uthi umonakalo odalwe yimvula esikhungweni esikhipha ke izincwadi zokushayela eRosberg eThekwini singaphezulu kwamandla njengoba kudicileleke phansi yonke imishini yokusebenza ngakho ke basebenzela ngohlelo lwesikhashana oluzoqinisekisa ukuthi labo obekulindele ukube bebhalele izincwadi zokufundela ukushayela kabaphazamiseki kepha ke bafuna lesi sikhungo sisuswe lapho sikhona. Nkonyeni usho kanje ngesikhathi ke eqhuba umkhankaso okuhlola umonakalo wezikhukhula kulezi zikhungo. Njengoba ke iqhubeka imikhankaso yokuhlola umonakalo odalwe izikhukhula ebonakele la esifundazweni kwaZulu Natal njengoba namhlanje sila esikhungweni sokuthesta noma ke sokuhlolela incwadi zokushayela kanye nokuvuselela zona ke incwadi zokushayela lapho ke ungqongqoshe wezokuthutha esifundazweni Inkantolo ebezohlola ke isikhungo esaziwa ngokuthi seRosberg khona ke la ukuzobheka umonakalo mhlawumbe ma sikubingelele sikwamukela. Ngiyabonga kakhulu bingelele bonke abalaleli emakhaya. Mhlawumbe masicela usibeke esithombeni ukuthi njengoba namhlanje semkhankasweni wokubheka umonakalo odalekile la yini oyibonile? Yazi ngendlela esonakalelwe ngayo thina ama flood damages njengesikhungo esifundisa ukushayela esikhungo sokuthatha ama license kanye nalabo abasafundela ukushayela sishayeke kakhulu ngoba ama offices ethu wonke ahambile yo computers
ihlalo yonke into nje ongayicabanga including ama documents abalulekile ekufanele ukuthi ngabe siyawagcina ngaso sonke isikhathi amanzi amoshakele okunye sisazokwazi ukusave kodwa okunye ngeke sisakwazi ukusave abasebenzi nabo bakhathazekile kakhulu ngoba njengoba ubona nje akusebenzeki wonke ama offices agcwele udaka kusazothatha isikhathi ukuthi siphinde futhi lesi sikhungo sibe njengoba kade sinjalo sizohlala phansi ke siwumnyango sibuke amanye ama strategies ukuthi iyiphi indlela esingenza ngayo ukuthi iservice esiprovider iqhubeke iprovideke sisebenzisana namanye ama stakeholders njengoma driving schools nabo bayakhala ngoba balahlekelwa kakhulu njengoba sivalile thina la eRosebery lama floods akaqali ukuthi affect lesi sikhungo ngicabanga ukuthi sokuwesithathu lesi sikhungo sishayeka ngakho ke akufanele silokhu silinda idisaster ukuthi isihite again fanele sibe proactive ngokuthi kube khona le intervention esiyenzayo njengomnyango yibo ke mbukeli umonakalo odalwe yizo ke ikhukhula ezibonakele la esifundazweni khona ke kulesikhungo eRosenburg njengoba ke sibona ukuthi insizwa kusebenza zakhona kule ndawo ziphelile indaba yazo iphelile njengoba nje amanzi ebonakala ukuthi abephakeme efika la njengoba sibona la esicabheni ngakho ke kuyacaca ukuthi konke ke ubuxhakaxhaka bekukhona ama computer awukho ke umsebenzi osekhona kuwona njengamanje njengoba ke simzwile ke ungqongqoshe esho ukuthi okusele njengamanje ukuthi baqale phansi yonke into kusukela ke ekuthenini lesikhungo sisuswe la siyiswe ke endaweni ethe ukuphakama njengoba ke sike sahlaselwa yizo ke ikhukhula ikhathi ezintathu ukusukela manje endabeni ze-1KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini Unobhala weqembu le-IFP eMtubatuba uKhila Mkhonazi uthi ke ukuphuma kwesinqumo senkantolo esichitha ubuholi obakhethwa mhla zingama-23 kuLwezi nyakenye iqembu le-ANC kusho lukhulu ke kubona beyiqembu le-IFP njengoba sebezokwazi ukuthola amandla okulawula umasipala uMtubatuba ekhuluma neziko lezindaba uMkhwanazi uthi ke umkhandlu usukhethe amakhansela azoyomela lo mkhandlu kumasipala wesifunda uMkhanyakude ayisale ngaphandle ngesikhathi ke kukhethwa ngomhla zingama-23 kuLwezi nyakenye ubonakala usekude kuphela umdontsiswana ngokufanele lawula umasipala waseMtubatuba lokhu kuze emva kokuthi inkantolo enkulu yaseMgungundlovu ikhipha incwadi echitha ubuholi beqembu le-ANC njengobuholi obusemthethweni kuzokhumbuleka ukuthi iqembu le-ANC neqembu le-IFP alokheyisana ezinkantolo ngokufanele aqoqobale lo masipala unobhala weqembu le-IFP eMtubatuba uthi ukuphuma kwencwadi enkantolo echitha ubuholi beqembu le-ANC obakhethwa ngomhla zungu-23 kuLwezi nyakenye kusho lukhulu ukubona njengoba sebezokwazi ukuqhubeka nokusebenzela umphakathi wakule ndawo njengeqembu le-IFP sijabulele kakhulu isinqumo esiphumile ngeviki edlule ngoba leso sinqumo sisho ukuthi sisinika amandla thina njengo-IFP okudlula siyolawula umkhandlu waseMkhanyakude njengoba nazo ukuthi ngomhla ka-23 November ukhongolose kwamanda ihlalo zethu njengo-IFP emhlanganweni owawungekho emthethweni owawungenayo iquorum baqhubeka bakhetha amakhansela ahlala kuMkhanyakude bathatha namakhansela okufana ngabe kwamawethu so sakusponsela inselelo kwisinqumo isenzo sabo inkantolo ke isikhiphile ke isinqumo sokuthi ababekwenza ngomhla 23 November akukho emthethweni yayise idemand umasipala ukuthi uconvene umhlangano njengoba uhleli nje namhlanje ukuthi ke ukhetha amakhansela okuyiwona semthethweni azoyomela uMtubatuba kwi-district lokho kuzobe sekusinika amandla ke kumasipala we-district uveza ukuthi isinqumo esiphumile sisemthethweni ngoba balandele yonke imigudu ngakho iqembu le-ANC ayikho inselele engayiphonsa ubese veza ukuthi ikhona incwadi abayitholile ebivela kummeli ka-DR Ntuli kodwa lokho akusho lutho kubona ngoba bazoqhubeka nokusebenza belethe izidingo zomphakathi uthi amakhansela eqembu le-ANC ayahluleka ukuhambela imihlangano esuke ibizwe umkhandlu khongolosa ayikho inselelo ngokomthetho ngoba leli sinqumo esiphumile kulandelwe yonke imigudu leli love letter
ngabameli baka DR Ntuli ebikade eriza nje ama concern akhe ukuthi athina ama concern akhe ngomhlangano esibikela ke ukuthi uzoyiphikisa inqumo esiyithathayo okungena effect kwi-order yenkantolo because awukwazi uqhathanisa i-order yenkantolo ekhishwe ijudge uyiqhathanise nabameli. Ingakho sithi thina siqhubeke nomsebenzi wosuku nomsebenzi wesizwe onenkinga ikhona inkantolo ukuxazulula lokho. Umasipala uyaqhubeka uyasebenza. Ishwa elikhona abantu basematuba abavotela ukhongolose selokhu wagcina emhlanganweni mhla ka-23 November emzukwana uzontshontsha umkhandlu. Sekuhlaleke imihlangano ecishe edlulile ku-20 amakhansela abafiki. Sesize thina njengo-IFP ngobuholo obukhona bethu sathatha isinqumo sokuthi uSpeaker akabachaje manje ababeka amacala bokunga-attend. Unobhala weqembu le-AFF kwisifundazwe KwaZulu-Natal uthi inkantolo yenza ubulungiswa ngalesi sinqumo sayo. Ngakho bayaseseka kakhulu lesi sinqumo. As a EFF sibone inkantolo yenze ubulungiswa ngoba ngomhla ka-23 sakusho as a EFF ukuthi into eyenzeka la ukuvinjwa kwamakhansela u2 ukuba angavote sasho ukuthi akukho fair. So lokhu ke inkantolo isithathile isinqumo sokuthi ke akuzokhethwa kabusha lokho siyakusupporta kakhulu. Esicabanga ukuthi ke kwenziwa ubulungiswa nakubantu basemtubatuba because lama kansela u6 aya kwi district in fact akhethwa ingekho EFF ingekho iIFP. Even ngisho umkhanya kude njengamanje okusho ukuthi uphethwe ngokungekho emthethweni. So sicabanga ukuthi kuzolungiswa lokho ngakho as iEFF sisupporta kakhulu lesi sinqumo esiphumile. Imizamo yokuthola ukuphawula kweqembu leANC ayizange iphumelele. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Amando Sicele ngisemtubatuba. Asike sithishelele eyitolo sobuye sibuye futhi neindaba. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba zo1KZNTV asikukhumbuze lezo ezihamba phambili. Kumiswe ukusebenza kwamabhasi entambanana abe-ANC bafuna kuphenya ngokusocongwa kwabaholi kanti konakele kwesokuhlolela ukushayela eThekwini. Umnyango wezamanzi nokuthutha kwendle kuzwelonke uthike na ukuba ufisa ukuphuthumisa ukulungisa ingqalasizinda kwiziphehlimandla ezinkulu KwaZulu-Natal ezilimale ngenxa yezikhukhula zangesonto ledlule. Kodwa ke basabhekene nenselelo yokuthi ke angeneki kwezinye izindawo ngenxa yokulimala kwemigwaqo. Lo mnyango usho kanje kulandela ukuthi ke kumanje izindawo eziningi azinawo amanzi ngenxa yokulimala kwamapayipi amakhulu asabalalisa amanzi ezindaweni ezahlukene. Ngesikhathi kwenzeke umonakalo wesikhukhula kwisifundazwe KwaZulu-Natal, iminyango yahlukene iyaqhubeka nokuhlonza umonakalo kanye nokuthi izodinga malini ukulungisa. Abomnyango wamanzi kanye nokuthuthwa kwendle kuzwelonke bathi mningi umsebenzi ababhekene nawo okumele bawenze. Ikhona ipipeline enkulu yase Empangeni water elimele ngakule ndawo kubizwa ukuthi kukwangcolosi ikhona ipipeline elimele kakhulu kanjalo isazothatha isikhathi ukuthi ilungiswe kodwa sino masipala sino Empangeni water namanye ama private sector participants umkhulu umsebenzi sesingene kuwo ukuthi sibone ukuthi ama services azabuyela kanjani ebantwini base KZN. Uratawo uthi bayazi khona izindawo bezinenkinga zokusetshenziswa kwamanzi wathi uzomele bazi ukuthi lo mphakathi uzoqala ngokulungisa lokho ngaphambi kokuthi ulungise umonakalo wamanje. Njengoba ungqongqoshe ebesho kwayizolo ukuthi ngempela iopportunity ivelile manje ukuthi silungise naloko besisazothatha isikhathi ukuthi sikulungise. Therefore izinto ezifana nama aging infrastructure siyofanele ukuthi sivele sisheshe sikulungise konke lokho. Kodwa kwamanje into ebalekile ukuthi sibone ukuthi in the meantime ama contingency plans maphi la sizawasebenzisa ukuthi ama services asheshe ukubuyela ebantwini. Lo monakalo uzodla izizumbulu zemali yize imbiko ingakapheleli.
imali engange around 2 billion rand ukuthi silungise lapho sikhona, kodwa le mali esikhuluma ngayo akusiyiyo i-final figure ngoba ama-assessment asayenziwa namanje kusho ukuthi lawo le imali lezi mhlawumbe zisazoguquka size sifike kuleyo mali ezoba eyokugcina ukuthi sibone ukuthi imalini lesizoyidinga. Ngutebogo Sibisi eThekwini. Libuyeleke enkantolo ephakeme Mgungundlovu namhlanje icala lobukhosi besizwe sakaNYAVU. Leli cala lafakwa Inkosi uSkhosiphi kabangubukhosi Mdluli ngemuva kokususwa isigubhukane ehlalweni. Isizwe samaNYAVU eseseka uMdluli kulokhu sesimashe izikhawu eziningi emahhovisi kaNdunankulu esifundazwe KwaZulu-Natal uSihlezi Kalala sampalela kanezincwadi zifuna ke kubuyiselwe ehlalweni sobukhosi uMdluli. Kanti ke besiphume ngobuningi baso namuhla sizokweseka uMdluli ecaleni sinkanise ngaphandle kwenkantolo sihuba namahubo ahlukene. Besikhona la enkantolo ephakeme eMgungundlovu lapho bekuhlezi khona icala lendlu yobukhosi bakwaMdluli. Kuzokhumuleka ukuthi ke leli cala leli ke selike lahamba izikhawu eziningi endaweni ezihlukene. Kusokhumbula ukuthi ngonyaka udlule sike sakhava imash eholwa izinduna zesizwe sakhona kwaNYAVU zifuna ukubuyiselwe esihlalweni yona ke Inkosi uSkhosiphi kabangubukhosi Mdluli. Kodwa ke konke lokho akuphumelelanga njengoba ke babefuna undunankulu abuyisele ke esihlalweni uSkhosiphi kabangubukhosi Mdluli. Kodwa ke konke lokho azange kuphumelele. Baqhubeka ke baduba ukhetho lohulumeni basekhaya ngonyaka odlule. Njengoba silanje namhlanje besisecaleni ebelifakwe iyona ke Inkosi uSkhosiphi kabangubukhosi Mdluli. Sibonile ke lapha ngaphakathi ijaji ikhipha isinqumo sokuthi ke isinqumo ke sikaNdunankulu wesifundazwe liyasichitha ekokuyisona esasisusa esihlalweni uyena ke uSkhosiphi kabangubukhosi. Lithi ijaji isinqumo esathathwa umnyango kaKhokta noNdunankulu uSihlezi Kalala asibuyele eceleni ngoba abawulandelanga umthetho. Ngicela ukuvele ngithi konke nje ababethatha isinqumo ngakho kubona akusasebenzi kusukela namhlanje. Ukungasebenzi kwako kusukela namhlanje uqhubeka kuya phambili ukuthi izinto zonke zizobuyela njengoba kade zinjalo before bona bathatha isinqumo. Lokho kusho ukuthi inkantolo inikeza Inkosi uSkhosiphi igunya lokuqhubeka njengenkosi yesizwe sakaNYAVU. Njengamanje ngizocela ke uzakwethu uSithabiso ukuthi ke ake asitshengise la ngaphandle kwasenkantolo abantu besizwe sakaNYAVU abebephumile ukuzokweseka yena uSkhosiphi kabangubukhosi Mdluli. Njengamanje njengoba sibona la izinduna ke kanye ke namabutho nabantu nje bonkana besizwe sakaMdluli bayaqula la bayahuba amahubo ahlukene khona la ngaphandle kwasenkantolo. Lokho ke bakwenza ke ngoba ke sebezwile ukuthi isinqumo senkantolo sitheni ngokwabo bathi ke sebeyabona ukuthi ke Inkosi uSkhosiphi kabangubukhosi Mdluli uzobuyela esihlalweni sakhe. Kanti ke njengamanje balindeke yena ukuthi ke aphume la ngaphakathi enkantolo bazomhlangabeza njengoba naye kade ekhona la enkantolo ukuzothamela icala lakhe. Baningi ke labantu khona nezintombi omama baqwale nje umgaqo wonke nalapha ebaki baphumile bezokweseka yena ke uSkhosiphi kabangubukhosi. Kusho ukuthi ke ngendlela osekwenzeke ngayo manje lesifike ekseni sizizwa sinako ukujabula nethemba ngendlela esizwa ijaji likhuluma ngayo noma lingakasitsheli ukuthi
isinqumo salo ngqo sizogcina sithini kodwa ekuthenini nje inqumo ezayikade ithathwe uCopter kanjalo noPrima zizoke ibuyiselwe eceleni bese bathatha saboke isinqumo. Leso sinqumo siyasicabanga siyasibuka ukuthi isinqumo esovuna thina sona manje sisalindile ukuthi mabebuya bese beyasitshela ukuthi hayi isinqumo ke sinivunile. Ayanda Dube wesindaba ze1KZNTV ngibika ngisenkantolo ephakeme eMgungundlovu. Asiphinde sithishelele eyitolo sobuye sibuye futhi neindaba. Asikwamukele ke mbukeli usabukele zona ke indaba ze1KZNTV asikhumbuze lezo esithe zihamba phambili. Kumiswe ukusebenza kwamabhasi entambanana. Abe-ANC bafuna kuphenya ngokusocongwa kwabaholi kanti konakele kwesokuhlolela ukushayela eThekwini. Asibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-15.65 maqhathaniswa nedola laseMelika, libo 19.93 maqhathaniswa nopondo waseBritain, libo 16.78 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe, igolide lona libo $1,916.67 ounce, kutholo ngahluzwe wona ube $106.65 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Iqembu iOrlando Pirates iqhubekile ke nokwenza kahle kwimidlalo yeCAF Confederations Cup ngenkathi ke lihlula iSimba FC sekukhahlelwa amaphenalty emva kuba iBucks inqobe ngelilodwa eqandeni. Kuzokhumbuleka ukuthi kumlenze wokuqala iBucks yahlulwa ngegoli elilodwa eqandeni. Lo mphumela ke uchaza ukuthi ezimnyama selidlulele kuyandulela owamanqamo. Ngakolunye uhlangothi iDowns iphoxeke abalandeli abebephume ngobuningi kumdlalo weCAF Champions League abakhishwe ke kuwo iPetro Dalaunda yase-Angola. Umdlalo weDowns uphele ngelilodwa ngapha nangapha kanti umlenze wokuqala yayihlulwe ke ngo-2-1. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona osungula namhlanje mina nawe asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo nisale kahle emakhaya.